lezi ndondo ezingaka futhi egcwele igarage yini ya kitchen ezemvuno incakhulu online wenza siyacobana kuba awukahle sekuthi indondo ezingaka ezibanje egarage yazizothula amaphoyisa kubophe lapha hayi mama zakuyisala phela khonyuluka zayisala oyibeke egarage otweza Katibara. Siyiphola lapha siyihamba nesisho secretary siyiphindele. Cha, badalesha. Hey, mara mfethu. Konke lesilive ezothiwa ngathi ngamasikela so. Uyibonile nawe? Ngiyibonile ngathi ngamasikela so ezothiwa lesilive. Ese. Mangabe ngibuka ngiyacabanga. Komunye umuzwalo ngapi Mdumezi embumbulo. Ihleli lapha mangiyibuka ngithi mina ngabe yayigijima yakwethu noma ukwenze noma ezokugiya. Nami ngididilile. Cha beyazi nje lezi zifanelile. Cha lutho ukuthi iyeke lo ndondo leyo. Hawu. Lezo oyotenge inqwaba ngozuka zona kanjani? Hey kodwa kuyanyenyiseka mntana mama kuyanyenyiseka umzila ugadwe kahle. My friend uthephisi. Wabe ngizwela ukuthi akunandondo nje umcuni uhleli no32 lapha kwakhe. Inkinga ngeke uyishobise ngazo phela ifuna indondo ibe nevalue. Ayina value indondo eyasuka nje futhi yawujika yashika stage for baba ufuna vele uyifuhlele phela. Yeah, it just kanti man order ngingabali ukuthi ubani thola ngani. Hayi. Umsebenzi. Hey manje, musu ngikulusha zinto. Idlala iboshelo khona. Zasithethisa phela. Sazadi indondo zasithethisa lapho. Hey. Zasithethisa. Uyabala ngoba kuthiwa la kugcwele uyabala. Uyabala. Oh. Kwano no32 mfethu ngazibonga. Uzangiphosela no. Ukusheshisa sidali la. Bara mfethu uphosela. Bara mfethu ungabisangiphosa noma 15. Wakubala zikisini sawa. Mara mfethu ungabisangiphosa noma 10. Ngizoyizamela. Awuzamela. Awuzame manje uzozana ngoba sikomeni sompumpu sise ekugraduation. No, yazi into yokutshontshwa le ungathi uyivakashele uthoze kulahleka indoda. Ngekwazi ukusho futhi. Ngekwazi ukusho into yokutshontshwa ufike ngathi uvakashile bese uthi swaxe ngale garage vele ubuthe yonke lento Inculo eveni. vele ubuthe yonke izoba ngamahlono okubikelisa. Into engaka egarage lecuni madoda. Aniyabona-ke. Hey. Ayuzima bafethu. Hey. Ayuzima. Hey. Bayisholo umkhulu ukhathele. Ngithi ngiyadraya. Yeke sizwahle abahlala semdlejeni. Uyizebelana. Yazi sikhephi. Awungama hayi. Ukwinyiwe. Hayi, ngiyayikhephi. Hayi. Nangazi mina kudlala umagunya kwenyana kahle. Yazi mina ngenza iqiniso. Hayi yakuya mimilitwa. Ngendlulela khona. Phela usesemoshana bethe abantu belanda isidumbu sabe si-straight ufaka ingane yona ngasenyaweni. Yeah. Uthi isidumbu silahlekile emoshana. Cha futhi hayi no cha kuhle kakhulu cha wakhile. Ngoba nalena emabhuqweni ngabona hayi wakhile mfethu. Lutho akasha fa amadlozi mfethu ngaqala ngakhela amadlozi ayisevele enethezeka. Nami ngiyafisa nje egibele phekweni. Awafethu mina ngithola isifundo impilo lo wakhela amadlozi kuqala abacomfortable. Ngikhathi ngakhele izinto zotshani ezamadlozi. Mina kuzodathaza khona angayakho. Manje ayadelay ke manje kuNkulunkulu wami ngavele ngawa kupha. Hayi. Hlungame into yangihlela mina bafethu. Hey sometimes phela amadlozi kuyabambeki nawo meeting. Hayi boyachaphazana.
Cha wakhile. Kodwa wakhile mfethu. Kodwa wakhile mfethu. Hayi abafana mfethu. Lutho ayiwakhile mfethu. Sesisokeni Sesisokeni mfethu ukuthi 1 thola 2 amandla nami ngivele lakho ngane nami kwaje ngama location ngoba ikhona indoda yakhe njalo ngolesihlanu hayi. Mfethu. Hayi cha. Uzokolunga mfethu bona niyaphithiza. Niyaphithiza mfethu hayi. Cha noma seyibuyiselwa into zami nami hayi kezekile manje idliwe impopho. La mfowethu hayi no ikhona ishawa lapha ekhaya sigeza abafowethu kulungile bafowethu ngizangena emanzini lapha bafowethu ngivakashela ichunu labo oqala nqa ngifika nje la kwalo hayi kodwa imfihlo angiqhubeke bafowethu ngiphenye naye uthini ke ithatha ziphofu uthatha indaba lenja nje ngathi yaqala inyanyisa lenje adatha ziphofa igeza lisheshisa iphofa liphuthume ebhanoyini liphuthuma nje umculo lo umala lo umculo lo nami ngiyagwinya ngoba kugwinyile nje la nami ngagwinya iphofa kade ngangagwinya iyodwa inje ikholoza yazi yasithela yasemsika hayi akaba shows isikoti hayi khosa iditale yagwinya nini nganibona nosinyama lapha nomcineka noNtshatha yagwinya thi amakeke nibhoboza kodwa imani nayi ayiyekelela kakhulu ngqo yabona ukuthi uyiyekelela uyathi wayifuna uDodo uqobo nayi kala manje ngithatha ngipaphaza kakhulu ngamaskini chini ngipaphaza ngitshela ukuthi mina ngisho indlela ukubhonga ngayo la msakazo wena uchaphisa ngene hey yo ngifuna ukuyibona ngidla ugodo full time uNtshatha efundisa ingene uthi uyasindi ugodo uthi awungeke mina ngiqoqa awumchunu hey into enono kodwa ngigqoqidwaba lesi mina ngithi mina uNtshatha uthini uyalifaka nje na uNtshatha ugodo awu lutho uyavakasha uyalibhaza ufekise kwemvunulo mhla kunesizathu ogodweni wafaka ubani ogodweni afọ bani azakho umuntu wafaka ngangakubona cha ubevele ligqoka ugodo labanini kodwa ukulithanda nami kusondele kulo nje hayi uyendazi isandla kuyiphela kusho kahle usaphila cha wagqoka kodwa namabhuzu unye umcimbi lapho khama ugqoka namabhuzu lapha eParisfontein ayi ngigqoka kodwa ngangixhaphaza angingakabi naye order esenginawo manje lokunciphisa lapha isikhaba sasisaleka nje ngoba ugodo lifana nalo odansa kwivideo yegushi bani so unganyuka inyoka ibambe ibambelele ngodonga lapha leyoza le sobotekiselo abafowethu hlelekile manje khululeka hlelekile no kulungile bafowethu hayi ngihleli kamnandi lapha emzini weculo ngizoqhubeka ngiphenye ibhofa amadoda ngiyaphelezela ngiphenye lapha egalaji phinde lingihlangabeze la lingazi kodwa ukuthi uyokube neyindondo ezihleli careless kanje egarage khona bacula ngana ndondo becula kanje oduma kahle nosicebi abakayithola indondo kanele mfowethu yazi ukuthi mfowethu nenqwaba yindondo manje ngivele ngibasukele kwabe fanele kuthiwe kanti kanti umncinja lapha kuyitiyanyana besuthi bese cha ngibona athi mina yokukhomisa ngaze sibayele ukubagiya wahlajiwe okuhlatshiwe no yazi yanyanyisa lezi ndodo fanele unxela ayilande manje umlami unxela ayilande ngoba ziyanyanyisa cha ngoba seyibanjiwe bekanyanyisa ngicela isinyathelo yithi ayile moto isibheke ingane kade kuhlala ngayo ahlala kabi uthi uyalokhunja naye yawona nje